Eyi, ngichaze kakhulu mase uPhawuli esethi angisho ukuthi sengikubambile engikubanjelwe nguKristu. Hawu Phawuli, wena ubhale iy'ncwadi ey'ningi kangaka, washumayela kangaka, uthini manje impela uthi angisho ukuthi sengikubambile engikubanjelwe nguKristu, kodwa engikwenzayo ngikhohlwa okungasemumva, ngizelulela kokuphambili. Awu Phawuli, hheyi, ngalesi sikhathi lesi-ke abanye bona be-claim-a ukuthi sebekubambile lokhu abakubanjelwe uKristu, and abanye baze bavele kungazathi abakubambile abakubanjelwanga nawo uKristu ba-act-a besendaweni kaKristu, ba-act-a beyabantu abangakwazi ukuphila ngaphandle kukaKristu, kodwa bethi bangamaKristu futhi. Kukhona konke nje ngithi uNkulunkulu akabe nathi thina othemba labo linguKristu masime njalo. Ukuba isimo siyavuma noma asivumi, kodwa masiphiyelele emugomeni okuyiwona wona ukuba silokho esikubanjelwe uKristu, yebo, sizuze kukho. Amen.